Sawubona, uthi bewazi ukuthi inoveli ingumbhalo omude okusuke kuwo indaba yenzeka kubalingiswa abathile endaweni ethile nangesikhathi esithile. Imvamisa kuba umlobi osixoxela le ndaba noma kube ngumlingiswa omkhulu endabeni okunguyena osizekela ngezigameko ezenzeka endabeni. Izigameko lezi zivamise ukwehlukaniswa ngezahluko ukuze kugqame kahle ukwenzeka kwezinto endaweni nangezikhathi ezahlukahlukene. Lokhu okuncane esikwenzayo kweMacelerithi. Siyafunda ngesiZulu, siyafunda ngamanoveli, siyafunda ngolimi lwethu esiluthandayo, isiZulu. Uma kuwukuthi uyithandile le video noma ngabe kade incane, please subscribe and like ukuze uthole more, i-algorithm ikusendele uhlu lwama-videos engisuke ngiwa-create-ile. Please like and subscribe.